Kodwa hey. Eh. Hey nje ngasuka. Ayi, ngifikelwa zinyembezi nje mina. Uthola imoto ngingenayo. Ngifikelwa zinyembezi nje angazi ngingambonga ngani udokotela. Ohlale wacabanga waletha imoto lapha kimi yokuthi ngihambe noma ngiyokwenza umsebenzi asendlunkulu. Angisezukuma lapha ngilinde itekisi. Ngizodumisa imoto yami. Ngihambe ngendlunkulu. Noma ukuthi angiyephi lapho engiyakhona mhlawumbe khona umhlangano engiya kuwo ngizodumisa imoto yami. Ngihambe ngiye lapho. Ngihlushwa yiwupetrol ngoba phela angisebenzi. Ngihlele ekhaya. Ngijabule kakhulu ukuthola imoto eyi-van futhi engingalayisha noma yini uma ngihamba. Yawu lami lohlala la, isikhwama sami semvunulo sohlala la. Futhi-ke okunye-ke lokhu okukhulunywa udokotela nathi wasiphoxa lokhu okwenzekayo maqondana nomongameli. Kwasiphoxa, sikuthandanga thina zinduna ngoba sase singasekho ngalolu suku ufika umongameli. Thina sawenza umsebenzi wokubeka umdlokombane, sawuqeda ebusuku, sahamba saya emakhaya. Sabuya-ke sesigqokela amasudu size enkonzweni. Laba kabase befika bephethe induku, hayi sebefika kuthiwa kuhlukumezeke umongameli. Asixolise impela nje, sixolisele lawo mabutho lawa enza lokho. Asikuthandanga thina ngoba phela umongameli naye wayezosibabazela ngokusehlele kwebuze isilo. Wafika-ke ezosibabazela, ozokhala akufanele kwenziwe noma yini kuye ngoba naye usuke ezokhala nje, inhliziyo yakhe isuke ibuhlungu, isuke ibuhlungu naye inhliziyo yakhe ngoba ezokhala nje, inhliziyo yakhe isuke ibuhlungu naye. Kumongameli siyaxolisa impela nje kakhulu kuye umongameli, silibutho elalingasekho-ke kodwa ngalelo langa. Yilokho ngoba ngibonga nje umuntu akakwazi ukuyibongela. Ngizocela nje iy'nduna zenkosi ngoba zikhona zintathu, uNtuli nangu uMhlongo noNdwandwe uMofethe, bangibongele nje ngoba lesi sipho engizophiwa sona namhlanje ngesokukhuthala kwami emabuthweni, ngesokukhuthala kwami. Iy'ngane lezi esiyizalayo uma zikhona la kufanele ngabe zithatha iphethini kuthi hawu ubaba uphiwa imoto ngalomsebenzi wakhe lo, zinamathele kuwo nazo mese imemeza zisabele ishiya utshwala phansi. Ngoba ngeke sibe ngabantu me ihlayela utshwala nje. Ngibonga kakhulu, kusho ukuthi ngisazoxoxa nje ezinye izinto naye udokotela, ngoba ngiyamqala nje mina ukumbona. Ngiyaqala nje ukumbona. Baba Mkiliji, ngaphandle kwalesipho semoto, abantu baseNingizimu Afrika sebetshengisa ukuthakasela kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana. Lokho kwenza uzizwe kanjani? Ma benzani bengithakasela? Abakafiki phela lapha kimi laba abangithakasela. Udokotela nangu ngikhuluma naye, ula egcekeni kithi. Laba abangithakaselayo abakafiki, mfana wami, kimi. Ngike ngibuze ngithakasela ukuthi ngoba ungithakasela nje uphetheni, ungenzelani? Yilokho nje. Ngibonga kakhulu. Iy'nduna lezi ngiyacela ukuthi ngiyakhuluma, nginake mfana. Nginake. Ngiyakhuluma. Izongibongela iy'nduna ekugcineni, bese umkami okhona nje lapho uzongibongela naye. Udokotela uzobhekisa isibongo kudokotela, ngoba le moto ngiyaleli ikhaya. Kunjalo. Baba Mhleko, sibonga kakhulu isikhathi sakho. Induna-ke nangu umhlongo emva kwakho. Nangu. Egameni lendlunkulu kwaZulu, sizwakalisa nje amazwi okubonga kakhulu kwenyanga le uKhehlelezi ngokuthi enze lesi sipho, ngoba lesi sipho uhloniphe ngaso ubukhosi. Umdidiyeli wamabutho udidiyela umkhuzi wamabutho. Umkhuzi wamabutho esizweni sakaZulu munye, ukhomanda wamabutho isilo samabandla wonke. Ngakho-ke uma ididiyela amabutho nje useke wadidiyelela isilo. Umnikazi wamabutho isilo. Ngakho-ke lesi sipho sihlonipha isilo. Luzoboshwa amaphoyisa, leya nto ayirejistiwe, safanele ithathwe irejista, fake i-number plate, kanti azokubopha amaphoyisa. Ngithi ukhehlekazi ubani wena? Anubani kanti? Khehlelezi. Ngubani kanti? Khehlekazi. Khehlekazi. Uye ade yekeleni. Inyama ivuthiwe. Kodwa inamba yakho? Ah, akanayo inamba yami. Akanayo inamba yami. Cha, wayisholo lena ubaba wathi Sanibona nabomthetho. Yebo ba. Ninjani? Siyaphila baba. Nizongibopha yini? Cha, lutho ba. Ngizofica abanye phambili. Ngifike ngibe induna. Yeah, ufike ubaphathe na. Cha, ngiyofike ngibaphathe. Wemdideli. Uyabona ukuthi ividiyo yakhe yenzeni manje? Yenzeni gatsheni? Yenzeni? Ani silapha ngenxa Awubheke lokhu. Kwangakabi ngaka ngihamba nakho. Oh, TV.